Siyabingelela, ubingelela ngobaba uDokotela babo isizwe baba Jabulile. Umfana omhle njengekhehla namhlanje sinobaba uMavuso uzokhangisa umsebenzi wakhe esizocela ukuthi ubaba abingelele. Ngibingelele uMavuso wavusa imnotho abanye amadoda wanda bazalutho ngibonge kuba bukeli phinde ngibonge kwi-channel kababa uDokotela. Siyabonga kakhulu khehla. Namhlanje uthi ufuna ukuchaza umsebenzi ukungena namanzi ekhaya ebusuku. Akulungile ngoba lokho kufenda izilwane ekhaya ngoba Ivele zifenda. Kufana izilwane ekhaya, izilwane zihlala emanzini. Usuku wonke. Wayichaza into ngetha amanzi ekhaya ebusuku. Doc, le yamanzi ibaluleke kakhulu ukuthi abantu sibatshene. Abantu basanalento ukuthatha amanzi bawafaka endlini noma ngasephi isikhathi. Okay. Kanti isikhathi sokufaka amanzi endlini ufuna uwafaka amanzi endlini makusakhanya. Okay. Uma nje sekumnyama selishonela ilanga sekumnyama sekundiza nalezi zinto lezi eziqula amadlebe. Awafaka amanzi endlini. Okay. Awafaka amanzi endlini ngoba kufana nokuthi uhambe uyokha amanzi. Uwaphathe ngebhakede. Uwafaka ekhaya ebusuku. Okay. Kuyingozi ngoba izilwane zihlala emanzini. Wena mase uthatha lawo amanzi ebusuku uqeda kuchela. Ekhaya uthi uchelela ukuthi ake ngoba ke sebusuku sekuyahlwa ukuthi ngichele. Uma uqeda kuchela usuphinde futhi usungena namanzi. So kahle kahle usufaka lezilwane kade uthi uyazivimba. Usuzifaka manje usuziphethe wena ngamanzi. Usifake ekhaya. Uzokuza ukuthi uma bana bahlushwa uyayizwa into eyishoyo kanti banayo inkinga yezilwane ekhaya. But bavese amanzi endaweni nabanawo avamise ukulethwa eVaterkani ifike noma sikhatsini. Azasho futhi udade wabo sezwaqoma lapha ku driver Vaterkani. Iyafika nebusuku wathi iyafika ebusuku. Ubuza ukuthi njengoba kade bayakha manje lapha eVaterkani ezenjani. Ife ngoba eVaterkani. Bize dade wabo sezwaqoma ebusuku. Uhlanganisa izinto ezimbili ezikahlangani. Ake sichaze nako kufika iVaterkani ifika versus njengoba subusika sokusheshe kuba mnyama. Uthini kulabo bantu labo noma wena usho amanzi akhe esiphethweni ngifuna ukucacisela kahle ngoba sinenkinga yokungabikhona kwamanzi verse. Bantu abanye basawakha eziphethweni basawakha emvuleni but abanye sewathola nakuba Vaterkani but uthi kade ihamba ivision ngisimo sesekhona ke ungabikhona kwamanzi. Uthini kulabo kho? Babu uDoc sikhuluma thina ngamanzi lawakhiwayo. Endaweni lezo thuthi zakhiwe kodwa akhiwa ngaphandle kwasekhaya. No bengifuna ukuthi uyicacisele. Thola ibooster yethunyisa ngifonele uma ukuthi wena unayo into yokuthunyisa. Usho ukuthi Mavuso ngicela ibooster. Akuyichaza wena le. Doc la ngifuna nje abantu abanezithunyiso zabo ezintweni zabo abazenzayo. Uthola ukuthi umuntu wasithola isithunyiso kodwa siyabona ukuthi asisayenze lento ayekade esilandele sona kodwa sikakapheli. Akafonela ubaba uMavuso ke mina ngisuke ngizomnikeza ibooster ngoba mina ngibooster noma isiphi isithunyiso. Okay. Ngine booster nje. Okay. Wena fonela ubaba uMavuso ngikunikeze ibooster uyolungisa lesa sithunyiso ngoba vele kwesisikhathi wawusikhiphela imali kodwa sisasebenza. Ukhamba lemali usenalo la. Lukhona Doc ukhamba lemali. Lukhona ukhamba lemali ngiyalikhipha ngo-5,000 nje kuphela. Kuyiqiniso lento ukuthi emadadeni amantozana khona anopetonke njengokuthi amadada nje. Lapha emadadeni ngike ngadlula emadadeni. Mhlawumbe kwaqondana amehlo. Ngambona wayekade nopata kodwa upata noma upete nje ukuthi umuncane kuthiwa idada lelo. Balekusiza amadada mina ngazi yazi futhi ngatshela omunye ngisemnambithi wathi uyapha ngathi ngisangapha semadadeni wathi uyabona upete ngathi mina upete ngani wathi hawu uzobona ukuthi ufike ubushayisana nawo kanti ngiye clinic ngathi mengithi nje clinic ananto upete lapha landa treatment yalo hayi bekulo sisilo kwa upete ngithi ngizoshela mbone uyangena lapha ngithi kwenze njani abakhulelwe ukuthi abazo prevent bese ngithi ngoba upete ngihamba la alinqabi upete mengithi uphuma ngo prevent istabane hayo
Ngithi mnani nama-lesbian asiya-prevent. A-preventela nama-lesbian. Angiphi la mantombazane athandana nodwa lawo. Uyapreventa yena ngala. Uphuma lapha abapreventayo. Usho bhuti ongeke wena ade ngopreventela. Ukuthi dog mina le nto angiyibambi kahle. Inako ngilahlekela kancane. Phuma preventelana. Yenze ukuthi uthambe la inaba u2. Okusho ukuthi ne ayini lapha. Manje sibena wakasithinta sitshela. Hayi mina ngeke ngishaya ubona lento ngeke. Ngishaya ubona ngesikhathi siphuma ba preventa. Masijovile sithi bhuti ongeke ngiphuma ojova mina. Engathi ngeke labantu ngeke. Manje siphuma prevent uzothini lo uzothi usene simithi phela wazi lo lento ejove manje izoqala ukusebenza egazini bese imithi lento kuthiwa mithi sisihlabani ethebeni kade izakhale ngeke phela zini uyazi ushawuva ukuthi hayi kodwa ubona ngamuntu isitabane kodwa kuhle manje preventelani bo mina ngazi futhi sothi kuzomitha ngempela ngikhalela yazi ngasikhalela kodwa manje ngiyabheka ngithi hey unehwanqa ngithi mina hey engibuda isitabane lesi ngiqhubeke nosikhalele kahle belt uzoba sana iye indaba yakho yebo ikhona iCasino Belt ngiyayikhipha nje ngo4000 uma u serious kodwa kunelumbu bukade uliphatha lelo uthi umuntu umeshawa umuntu awulichaza la nto ayifanele uthola izambakhe fanele uthola izambakhe okay siyibe sesifaka la kwizambakhe make shayile nje wakushaya make shaye nje la ekushaye khona uzothatha lezambakhe uyibhile lapho ucobe la kushaye khona ngoba la ekushaye khona sozwa ngaye ukusho nje abantu bedelela nje manje singasabashayi ungamishaya phela mase sekucotshiwe lapha ya kuzobe inkinga iza kuwena umshayile mina angingene hayi uthi uthi akuphole la ashawe khona angimpholisi silungisa lo muntu lo okushayile uyathakatha ngiyalapha uthi izinsipho zotshwala azinanisi izinsipho zotshwala abantu khona ubudedengu ababenzayo UNICEF izinsipho yayiwona amasef isef noma iomo yini noma isala kuthweni insipho yotshwala washo utshwala kanti usho insipho washo utshwala ngesefu yini into obisa ngensipho kanti kahle igama lesizulu lithi insipho zotshwala lapho sisuke sikhuluma uma uvovo utshwala kunalento esalayo ke la ubukhama kanje kunalento esalayo ke la leyo nto leyo siyibiza ngensipho amanye ke abakhuluma amanye amalimi wabo bathi imenqe abantu bakhuluma amalimi ezahlukana insipho lezo nsipho leyo nto esukisele lapho uyayithatha ke leyo nto uyineke okay kodwa isuke ithathwa umuntu omdala walapha ekhaya okuyena obenza lotshwala ayithathe ayineke kufanele yome mase siyomile useyifaka plastic usiyayibeka kahle abantu abazokudinga bazokuthola kanjani abantu abangidingayo bazongithola kwinamba 8062 322 8297 umuntu ufuna iCasino Bet uzokwazi ukumlethela mhlambe mesa ngimlethele ngizomlethela uma segoli ethi yena ufuna ngimlethele ngizomlethela futhi khona egoli ebese engifakela upetrol kanti uma iCasino Bet ehlala kupetrol yini ngiyayihambisa phoba nje petrol hlangana blend ngizoyihambisa ngani kanti ngizondiza cha ngibuza ukuthi ngizothi umuntu ufuna into uthi afaka petrol wani manje akawufaki phela kumina ufake emoto hayi la indawo ukufaka upetrol sinike inamba ekahle inamba engithola ithi 062 322 8297 ya WhatsApp leyo namba leyo baba udokotela baba esethu kujabulile siyabonga